Hello. Yebo kunjani mfethu? Yeah, baba wena. Yebo sanibona. Awu. Ya baba. Awunika uma wakho ucingo man. Ngoshancane yebo. Ya kunjani? Ngiyaphila. Ya mfethu, yazi mabule angina airtime la. Ngiphathwe ikhanda nje phela ngiyasho ngiyaphila kodwa lo ngingasho lutho. Okay. Ngiyafa ikhanda. All right. Ngicela ningisize mfethu la naku nginenkinga, yabo. Uyezwa? Ngiyalele phela khuluma ngiphathwe ikhanda. Manje imina ngenzele lokho, ngicela ningibole kapho 150 man nawo nizonikeza kusasa. Ngizofika mhla ka-2 ngangikwazi ukugibela kabili ngeklinikhi mhla ka-2 uzoyithola ngomhla ka-2. Mfethu. Ma indlela yokukhuluma leyo ngoba phela uyamazi lwama-stand uthi njalo. Ngiphathwe ikhanda manje ngiyindlela okhuluma ngayo nami iyangicathula ngoba angiphilile. Mina nginozwela umuntu megula dona ungithathi kahle. Ngiyasho nje mfethu manje ngiklinikhi mhla ka-2 ngizodlula lapho. Manje bungasho ngani uma ungafuni kunale ndlela okhuluma ngayo? Ngiphathwe ikhanda lena ngane iyangidonsa ngala. Thiya indaba yengane, ikhahlela lengane isuke eduze kwakho. Nganthi lento engiyisho ibalulekile mfethu, lokungitshela ngengane. Ngizodlula lapho mhla ka-2. Ungolwesingaki? Umhla ka-2 ngolesine ngeklinikhi. Wemfethu manje njengoba umazi lwama-stand ukuthunje mfethu ngoze ngilinde into yangalosine. Ngomfonela ngina-airtime. Yana la. Awuvala ucingo wena ungiyeke phansi, awuvala ucingo ungiyeke phansi. Hello everyone, welcome back to Sunny Live Show and thank you so much guys for tuning in. Well guys, useze watholakala ke UBABA KABULE. Guys kudala befuna ukumbona. This guy has been trending la ku social media ngendaba yemali ye rent kaMastand noma KABULE uphethwe ikhanda. Uyachaza ukuthi ke ngalela langa lelamhla ka2 kwakwenzakalani ngampela nokuthi wayethukelani ingane isathi iyamjabulela. Well guys, uyazi ke na ukuthi la South Africa yonke into iphenduka nje ijoke. You'll trend for something nje na ungayazi ukuthi hayibo kwakade kwenzekalani la ngampela. Please check out this video and do leave your comment below. Bye. Yabona umsebenzi indaba enhlekisa. Cha yabona laba benza ijoke ngawo bayeke. Ubayeke umuntu owenza ijoke ngawo ungamnaki. Ngoba yabona mina ngizokutshela nje like yabona kumanje ngizwe khona intombazane yakacele lapha phezulu lapha. La ngale kubo lo mfana lo uMadevi. Yes mina ngezwe ngaka ukuthi uBaba KABULE uwena. Ubungazi isibungu. Mina bengazi ukuthi uBaba KABULE uwena. Ngithi mina umjongwane phela uBaba KABULE uke wafika ngisho ekhaya eJozini. Angiphikisa umunye ngimtshela ngithi ngabatshela ngathi hayi ngoba yathena bade bekufuna ngisho Khosini. Ukhozi FM. Cabanga ukube waya ngisho Khosini mhlawumbe ngabe right nje manje. Noma wawuzoyithola leyo mali oyitholayo. Abantu abangenawo umona sibu basho njengawe nje mfethu. Abantu ngibusho sibu basho kanje. Yabo lo ngambona ukuthi hayi mfethu unomona lo. Ungathi kwayimina mfethu ngekatholi lutho. Ngingazi ukuthi kuyothiwani. Yes sibu ngiya understand. Lendlela abasho ngayo ngoba wathi nomnyusisi osebenza ngakhona athi mjongwane lento ungayiyekeli phansi. Ngoba bazokhipha esikhathini kule ndaba yalomqasho lo bawakhele ngishini. Yabo umqasho ohlala kuwona urenta malini vela 250. Cabanga. Uyakhumbula ngalesikhathi uthi ngenzele yanto la. Ya ngenkathi ngithi ongicentela ngale ngemuva. Yayikhona sibu ukuthi phela yayingakadumi kanje. Yayikhona sibu. Yayikhona. Uma ngangayitshela ukuthi ayazi nami ngingafuni. Ngangimazi mina uBaba ngangiyazi ivideo ivoice recorder kaBaba KABULE. Kodwa ngangingazi ukuthi uBaba KABULE uwena. Ngiyakhumbula sibu ngesikhathi unginika leya job uthi angisihlahla. Ngiyakhumbula ufuna irent wena ungafuni ukukhuluma nengane. Nawe yeka le yakho. Ukuthi manje yazi kuthina lapha ingoba sibu ngoba chazela into abayibona ukuthi abantu abaningi aba-understand. Hayi ngoba ngangiklasa ingane sibu yabona ukufoniswa umuntu ezothi umuntu mfethu sheshisa etime yakho ukhuluma lokhu sesho kubamba ifoni sibuka kuphuca yabo into enjalo kwaba into enjalo sibu manje omunye umuntu